besihlezi nokuxabana-ke mina naye ngokunxa umsebenzi kepha lokhu akuchaza ukuthi inkosi sekumele imkhumbule ngokukhulu ukushesha kanje. Ngizothumela insizwa zilethe iy'nkomo zibe mbili la ekhaya, nami ngiphonse itshe esivivaneni. Upelepele ubhekene nawo njengamanje udlayo babayo. Ngiyawazi usungibaba iminyaka kusukela ngonyaka ka-2000. Phephisa ndaba esethi uqedile Ntanzi manje. Ngiyathemba ukuthi usuqedile. Sibonge kakhulu uxhaso lakho. Kodwa ke lo mndeni usamatasa.